Isambulo chapter 13 verse 8. Bayakukhuleka kuso bonke abakhileyo emhlabeni, wonke ogama lakhe lingalotshwanga encwadini yokuphila yeWundlu ehlatshiweyo selokhu kwasekela umhlaba. Bayakukhuleka bonke abantu abasemhlabeni, bayakukhuleka kuso bonke abantu abanjani amagama abo angalotshiwe encwadini yeWundlu. Bayakukhuleka kuso bonke. Ini lekhulunywa ngayo isilo esi-agent kaSathane. Bonke abantu abangasindisiwe bayakhuleka kuso. Bonke bayathandaza kuSathane bonke. Abantu abangamamukela uJesu bayathandaza, uNkulunkulu akabavimbi babathandaze. Wonke umuntu uyathandaza ofuna ukuthandaza, kodwa ifact ukuthi abathandazi kuNkulunkulu, bathandaza kuye uSathane, bathandaza kuSathane namadimoni akhe, bathandaza kuma-spirits omkhathi, ama-spirits angaphansi kolwandle azenza nabantu abathile ikhathini ey'thile. Bonke abantu abangamamukela uJesu bayathandaza, bathandaza kuSathane. Bonke abangabhaliwe encwadini yeWundlu yamagama okuphila lithi izwi kaNkulunkulu selokhu kwasekelwa umhlaba, selokhu umhlaba wasekelwa, abantu babethandaza, abantu bayathandaza, abantu basazothandaza abangamamukelanga uJesu kodwa bengathandazi kuNkulunkulu, bethandaza kwisilo, isilo, ibeast, i-agent kaSathane. In other words, bathandaza kuSathane. Bonke abantu abangasindisiwe bathandaza kuSathane ngokweBhayibheli, ngoba balotshiwe encwadini yamagama okuphila kaJesu Kristu oyindodana kaNkulunkulu. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi bonke abathandaza kuye uNkulunkulu babhalwe encwadini yeWundlu yamagama okuphila, bayaziwa uNkulunkulu ezulwini. Mawungasindisiwe noma ngabe uyiSiyoni uthandaza lapha ya, noma ngabe uyishembe uweso kwakho uvele waxakwa wakini amadlozi wakhomba wakhonza abanye amadlozi akweminye imizi, wakhonza oshemba abafayo, wakhonza oshemba abangcolile abanezihluthu. Uthandaza kuSathane, ama-agent lawa. Shembe is the agent, leHanyana i-legend, Barnabas uleHanyana i-agent kaSathane. Ukhuleka kuSathane indirect. Masango i-agent kaSathane, ukhuleka kuSathane indirect. Mohammed i-agent kaSathane, ukhuleka kuSathane indirect, ngoba ulotshiwe encwadini yamagama okuphila yeWundlu. Uthandaza amadlozi, ukhuleka kuSathane indirect, ngoba uma umuntu esefila akaphenduka abe uNkulunkulu, ukhuleka kuSathane namadimoni indirect. Usebenzisa iwasho sabathandazi, ukhuleka kuSathane indirect, ngoba uNkulunkulu akanawo umuntu obizwa ngumthandazi. Bonke abangalotshiwe bakhuleka kuSathane. Hey, singomama bomkhuleko, nikhuleka kuSathane, engithi angisindisiwe. Ukhuleka kumprofeti ne-anointing oil yakhe, ukhuleka kuSathane indirect. Laba bantu ama-agent kaSathane. Uthandaza emfundweni yakho, ukhuleka kuSathane indirect. Uthandaza esithombeni somuntu okuthiwa uJesu olengisa odongeni, indodana kaMariya ethi Mariya, ukhuleka kuSathane indirect. Ukhuleka kuMariya ocwebileyo, ukhuleka kuSathane indirect.
ngoba bonke abangalotshiwe encwadini yewungu bathandaza uSathane. Uthandaza iRosani, uthandaza uSathane. Uthandaza kwiRosali, uthandaza uSathane, ngoba wabuza uPawulu eGalatia watheni lamaGalatia angaqondiyo ubani oniloyileyo ukuba nilobele umfanekiso kaKristu Jesu ebethelelwe esiphambanweni na. Umfanekiso ukukhuleka izithombe, ukhuleka kuSathane. Uphinde ulifunda ivesi. Verse 8. Bayakukhuleka kuso bonke abakhileyo emhlabeni, wonke ogama lakhe lingalotshwanga encwadini yokuphila yewundlu elihlatshiweyo selokhu kwasekela umhlaba. Bonke emhlabeni, bonke emhlabeni bayakhuleka kuye. Bonke emhlabeni bayakhuleka, bayakukhuleka ndisebenzele bayakhuleka. Bonke emhlabeni, bonke. Abakhulu nabancane, abafundile abangafundile, abarich nabapoor, abanezimoto, abanemizi, abangenayo, yonke into yasemhlabeni. So lonke ungasindisiwe ulotshwe encwadini yewundlu elahlatshwa. Fanele ahlatshwe uJesu lokhuleka kuye. Umkhonzo ngokuhlatshwa yizwi, ungakhonza uFata, ukhonze uKristu Jesu. Ngoba mawukhuleka kuFata ukhuleka kuSathane indirect, ngoba umuntu oxolela izona kuyena uFata kodwa nguKristu. Bonke abakhile emhlabeni. Nawe bhuti manje mhlawumbe nawe siswami noma nawe bani obukele la, mawuqeda la uthi uyothandaza, uthandaza noma uwedwa kusho wena, awudingi ukuthi uzebe nabantu. Ubuqili bukaSathane awusindisiwe, uthandaze emadimonini. Hayi ngiyakhuleka noma ngidakiwe, uthandaze emadimonini. uNkulunkulu weyidakwa uSathane. Ozidakwa zisibangela umsindo zithi nazo ziyakhuleka. Vele uNkulunkulu wazo uyena uSathane ukhuleka kuye. Asivale ngokufunda kwabaseRoma kuchapter 10 kuverse 13. Akekho umuntu othandaza uNkulunkulu engakamamukeli uJesu. Ngeke futhi azabe khona. KwabaseRoma, thandaza emanzini, ukhuluma namanzi, ukhuluma newasho, ukhuluma nobulawo, uthandaza kuSathane indirect. KwabaseRoma chapter 10 verse 14. Kepha bayakukhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye na? Abangakholwanga bayakukhuleka kanjani? Into eqala yini? Abaqale bakholwe ukuthi uJesu nguKristu, indodana kaNkulunkulu ephilayo, andukuba bakhuleke kuye. Ngivula umnyango manje wokukhuleka okungcwele. Yamukela uJesu Kristu, kholwa uye, mnika indawo enhlizweni, mnika indawo empilweni yakho, andukuba uthi uyakhuleka. Ukhuleka okuqondile, ukhuleke kuNkulunkulu enazana naye. Oqale phansi. Verse 14. Kepha bayakukhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye na? Bayakukhuleka kanjani abangakholwanga nguye na? Mbuzo loyo. Into eqala labo zolwane, akukholwe ukuthi uJesu nguKristu. Uvume ngomlomo ukuthi uyindodana kaNkulunkulu. Ngalondlela uzosindiswa. Malithi uzosindiswa, uzokhululwa ekuthandazeni kuSathane. Ube nobudlelwano noNkulunkulu through Kristu indodana yakhe, bese uyakhuleka ke kuye. Uqala yini? Uqala ukukholwa, ulandela iconfession, bese kugcina yini? Kugcina ukumdumisa, ukukhuleka kuye. Ngoba yini? Ukukholwa ohamba neconfession kwenza ukuthi ube nobudlelwano, i-relationship. Akusiyo i-religion le, i-relationship. Ngikutshela ngobudlelwano noNkulunkulu. Yenza i-relationship naye ukuze ukwazi ukukhuluma kuye. I understand ilanguage oyikhulumayo.
bakhuleka kanjani uma bengakholwanga nguye na? Omunye mhlawumbe wena uzothi hayi mina ngiright vele ngiyakholwa, uyinkinga ukakamamukeli. Yes uyakholwa but awumamukeli. Hayi ke mfundisi mina ngizosindiswa ngila ngikhona. Ayikho indaba yokusindiselwa la ukhona, mfethu angifuni ukudlala ngawo. Ayikho. uIsrael wayesindiswa, okwakho ukusindiswa kwakukhishwa kwakhe eGibhithe. Ahambe aye eKhenani. Ukusindiswa ukuphuma la ukhona, uye la uNkulunkulu ekufuna khona, uhambe endleleni yakhe, izwi lakhe. Hayi mina ngizosindiswa ngiyiyona ngoba ekhaya isonto lasekhaya uzozuya esihlogweni engesona esakini ngenxa yamadimoni. Ngoba kini bakhule bekhuleke emadimoni, nawe sothi ufuna ukukhuleka ukhuleke emadimonini na? Bayakukhuleka kanjani? Nalento enikhuleka ayikho, bahlele nishana ngempama uthi niyathandaza ningenelana nikhulumisana. Bayakukhuleka kanjani? Mangisho kalaba bakini othi bayakhuleka, abantu banenhliziyo ezimbi kabi, bakini bayathakatha ngaphezulu. Usho wena uthi bayathakatha, wena usho owakho umlomo uthi abantu basekhaya bathi bayakhona bebethakatha, nathi sishinto esho wena. Bakhuleka kanjani ke abathakathi uNkulunkulu ongathakathi, uNkulunkulu ongcwele kangaka? Abakipitikazi namasoka neyintombi bakhuleka kanjani? Akabezwe uNkulunkulu. Ijoke nje bakhuleka kuSathane. Awuphinde ufunde lelo verse uqedele standards. Verse 14. Kepha bayakukhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye na? Bayakukholwa kanjani abangezwanga ngaye na? Ngelakhi ngomusa uNkulunkulu bayezwa abantu, siyabashumayeza, baqinisa inhliziyo, bayaqinisela, badla imhlathi, bathi hayi manje akakabi isikhathi, ngilinda uNkulunkulu ozofika ezulwini, isikhathi asikakafiki. Yiso lesi njengoba ulizwa manje, lithi izwa uNkulunkulu. Uma lilizwa izwi likaNkulunkulu ningazenzi likhuni inhliziyo zenu. Wena usuzwile, usunenhlanhla, sozoya right manje esihlokweni, nasesihlokweni uzofika amadimoni enkonkozela athi waba isiphukuphuku, utshela iqiniso elihle kangaka, wakhetha ukuhlala la wawuhleli khona. Uzofika amadimoni akhona enkonkozela la kade wathandaza. Noma uyathandaza izinto ziyenzeka, it's fine, but uzoya esihlokweni ungamamukelanga uJesu. Uzoya khona ngempela esihlokweni ungamamukela, noma ungaye enyangeni uphumelele ngokuphumelela impumelelo yamadimoni, kodwa uzoya esihlokweni uJesu ungamamukele. Qhubeka. Bayakuzwa kanjani kungekho oshumayelayo na? Siyashumayela laba bayezwa, bezwa kahle impela. uNkulunkulu usibisile ukuthi sikhulume iqiniso elingafunwa abantu. Namanje wame na uzuba khona kule, nababukeli bayo online ngebasho lutho. Ngoba yini? Ayifuneki lento eyiqiniso. Sifusile uNkulunkulu sikhulume iqiniso liyazwakala, bayezwa. Umehluko abalamukeli ngoba nababulali bakaJesu babengamukeli iqiniso. Asibheke uSamuel chapter 20 verse lokugcina ngiyalingeka ukuthi ngilifunde. Chapter 20 verse 15 usizwe nje ukuthi sebekhulekile-ke kuye laba abakhuleka kuSathane, bonke abangasindisiwe kuzokwenzakalani kubo ekugcineni kwakho konke. Samuel chapter 20 verse 15. Uma ekhona ongafunyaniswanga elotshiwe encwadini yokuphila, waphonswa echibini lomlilo. Mayekhona ongafunyanisiwe elotshiwe, waphoswa echibini lomlilo. Bonke abangasindisiwe, abasindisiwe, abajolayo, abahamba ama-unveiling, ukwambula kwamatshe, imishado yeyitabane, bonke laba ama-partners kaSathane baphonswa echibini lomlilo, babhukude, shake dada 24 hours, 24/7, 365 days a year, from month to month, from Sabbath to Sabbath. Bayaswima kwi-lake of fire ngoba balotshiwe. Wonke ongalotshiwe uzimoshela isikhathi, uhlele esontweni uyoswima echibini lomlilo. Phenduka mone, phenduka mone.
Indodana yomuntu ize ukufuna nokusindisa, ize ukufuna nokusindisa okulahlekile. Phenduka moni, sabela uyabiza ekhaya. Phenduka moni, Jesu ufuna wena. Nkosi Musa, sesithandaza, ngithandaze nawe uNkulunkulu akubusisa akukhulule. Cela uvala amehlo akho wherever you are. Thandaza kanye nawe nje usho lo mkhuleko uthi Nkosi uJesu, ngiyakholwa namhlanje ukuthi uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Yamukela impilo yami Jesu, ngiyayinikela kuwe kusukela namhlanje. Loba igama lami ngodine amagama okuphila. Kusukela namhlanje ngizokukhonza kuze kube phakade. Baba wethu ongcwele nomuyise wenkosi yethu Jesu Kristu, la umntwana wakhe eza kuwe, khuluma amandla edeliverance kuye. Baba wethu ongcwele, kulotshwa kwegama lakhe encwadini yewuhlu, ngegama nangegazi likaJesu Kristu waseNazaretha, ngiyalusula igama lakhe ngegazi likaJesu encwadini kaSathane namadimoni akhe. uNkulunkulu wethu ongcwele, mthwala umnika isibindi sokukhonza wena wedwa kusukela namhlanje kuze kube phakade naphakade. Thank you Jesus. Amen.